Molweni sanibona, ninjani? Niyaphila? Mfokamkhonzo nibingelelayo. Asibonge guys ngokubala. Ngiyanibonga kakhulu ngokusupport channel ngendlela eniza ngayo. Thank you so much. I appreciate it. And ngibonga ama-new subscribers to this channel kuze kube manje. Siyakhula kakhulu, siyaphambili. Ngiyabonga kakhulu. Nabakhommentayo, abalayikhayo, nabasherayo. Ngithi thank you so much. Sihlala semgwaqweni, sihlala sigijima konakele. Ngithi ake ngidlulise ukubonga kakhulu ngokwenzeke kwaDukuza KZN. Ake ngibonge kakhulu ngokwenzeke lapho. Ngiphinde ngibonge ngokwenzeke oPhongolo nakuba sidliwe. Kodwa aphumile amakhomanda, baphumile abantu be-MK Party bayovota. 700 and something wabantu laphana abavotele MK compared to 900 and something abavotele ANC. So kuyabonisa ukuthi baningi abantu abayivotele MK lapha oPhongolo nakuba siluzile lela ward. Asazi-ke ukuthi siluze kanjani, kodwa nje mina into engijabulisayo ukuthi sila emva kwe-ANC. Iyazi nawe futhi ukuthi under pressure, okusho kona ukuthi next year sisengalithatha uPhongolo. So mina I'm not worried kakhulu ngendaba yasePhongolo. Ngifuna nje ukukhuluma kakhulu ngokwaDukuza obekuyiyona ebonakale igaqelwe kakhulu i-ANC. Ebeyifuna nakanjani ukuthi iphazamise laphayana kwaDukuza. So siyabonga kakhulu bantu bakwaDukuza, Ward 28. Siyabonga ngendlela eniphume ngayo nawo uvota. Navota ngobuningi benu, sayishaya inaba i-ANC. Ngifuna ukukhuluma ngabanye, ngikhuluma nge-ANC. Siyishaya inaba kakhulu. Futhi siyafisa ukuthi kwangathi lokhu kungaba yi-president kwandulele okuzokwenzeka ngonyaka ozayo kuma-local government elections. Lapho sizobe sibhubhisa kwasani kuwo wonke ama-ward, kuwo wonke ama-VDs lapha kwaDukuza. Siyanibonga kakhulu guys, nenze kahle kakhulu kwaDukuza. Siyanincoma ngomsebenzi wenu eniwenzile. Angikatholi-ke kwamanye ama-province ngoba ngizwile ukuthi bekunama-by-elections nakhona ukuthi ibimelelekileni i-MK Party noma cha. Kodwa nje benginake kakhulu lokhu kwasePhongolo nakwaDukuza. Sisazothola ngokuhamba kwesikhathi. Kodwa nje kwaDukuza, Commander Gaddafi, siyabonga kakhulu. Siyayibona indlela abantu abathembele ngayo kuwe. Yinhle kakhulu futhi sithembele kakhulu nathi kuwe ukuthi nangokuzayo ngonyaka ozayo kuzoba kanjalo. Congratulations kwaDukuza. Congratulations. Muhle umsebenzi, yiwa phambili. Siyabonga kakhulu. Ngiyabonga kakhulu. Ngithi angidlulise nje ukubonga kulokhu kokwenzekile kwaDukuza. Ngiphinde ngibonge okwenzeke oPhongolo nakuba siluzile. Thank you so much. Amandla KwaZamkhondo. Thank you so much. If you haven't subscribed, please subscribe. Please subscribe. Please do subscribe. Ukuze sikhulise i-channel yethu. Ngiyabonga kakhulu. Maningi ama-video aseza la. Kuningi esisazokudingida. So please subscribe, subscribe, subscribe. Mfokamkhonza lo niphile bafethu. Thank you so much.